Uyabona guys, into ezokwenza ngingahambi kulelizwe engihlala kulona, into enza ngithande ukuhlala ezweni labelungu. Indlela engiphatheke ngayo yazi, it makes me feel so good. Ngiyanconywa lana. Akufani nasekhaya. Uyabona nje amagoda ami. Hawu, ngizifakela amagoda ami, ngihambe ngiye town. Angeke ngibuye nginganconywanga. Bazongitshela nje, "Oh wow, beautiful hairstyle. Wow, that's so creative. Wow, you look good." We nina, ningangibona namagoda edrobheni. Ngabe seniyotshela abanye ukuthi hawu uyagowisha. Hlangane naye emall, hlangane naye town. Eluka amagoda. Kube yindaba ezokhulunywa yonke indawo ukuthi nje hayi simbone namagoda. La amagoda iwona angitholela abantu. Ngingene ezintweni, ngingene ezindaweni eziphambili ngamagoda. So nje wow. La magoda lawa deserve. Futhi ababizi ngamagoda. Bathi nje that's a beautiful work of art. Yasizwe isingisi? It's a work of art. I-hairstyle yami, it's a work of art. Ninaye nlo nizokhuluma la nlo nifuna sigqoka ama hairstyle eyinwele zabantu esingabazi nokuthi bafani bebulawa yini. Lokuthiwa nje wow. Uxakekile mune ezinwele zakho. Fanele ugqoke izinwele nje zendiya ukuze sibone kahle ukuthi cha izinto zikhambela kahle. Buka nje la. My hair number 1. Bathi nje wow, beautiful. How do you get that done? Such a work of art. It's a work of art then. Bukani guys. Phathe down. Lapho ke i-confidence imane inyuke kakhulu. Ibe ku 500% because yabona nje abantu mebekwenza uyifile nawe. Uyibona ukuthi hayibo. Kaze ngawumuntu nami ebantwini. Nginento nje yami abayihalelayo. Abathi nje wow, how I wish my hair could be done like that. But you must pay a lot of money for that. Gets me, I do it myself, but you are so talented. Oh, is there anything those beautiful hands of yours cannot do? Gets me, these hands don't just hold the mic, you know. They can also do this work of art. Bangincome. Abelungu. Yona into eyangixosha lapho kuninayo. Kuthi nje haye senohlangana nami ke seniyohlangana ngami ke ngisho ematshwaleni ni discuss ukuthi nje simbone edrobheni eluka amagoda. Anti la amagoda ami are the thing that make me to do the things that make the pot to be done. Wena nje la uhlala khona ungaje ngamagoda edrobheni ucabanga bangathi nje behlangana nawe edrobheni uluka amagoda bangathini nje abantu bangakini ukuthi anibabona amadoda aqhamuka ngapha ukuthi angismayilelelani asmayila enye into engingayazi ngiyisibone mina ismile yini na amagoda ami kodwa ke you get what I'm saying. It is. Yeah. Izwa leyo nto. Wena even nje hairstyle yakho oyithemba ngayo ukuthi la uhlala khona. Musu uphumile. Waqoka yona. Ngeke ubuye kini unganconywanga. Mina nansi yami. Yona le. Ile no penny and bait. Haye. So sengikhipha unyawo ke mase ngishaya obhenny and bait. Yo, it's so windy. Bye guys. Bye.